Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba. Yindlondlo le ekhulumayo umntana ohamba namakhehla. Sanibonani indlondlo, sanibonani kuyo yonke indawo lapha enikhona. Ikakhulukazi nje ngihleni nje ngiyabuka ngitholakali kalula, ngibhizi kakhulu kulezi insuku. Even ifoni ngibuya ngaleso sikhathi ngiyibheke ngiyaxolisa lapho, kepha-ke abangifunayo bazokwazi ukungithola ngikhona. Into nje mawufikile wabhala washiya imessage ngizokwazi ukuthi ngiyibone leyo message ngibuyele kuwe ngikuphendule. Kodwa uma ngabe uzobuza amaphupho ngeke ngikwazi ukukuphendula cause amaphupho cha. Mawufuna lento nje ngizokwazi ukukusiza ngayo, uyashiya imessage ngiyakwazi ukukuphendula. Mhlawumbe mawubhalile abanye-ke bayabhala nje bethi hi, thola ukuthi-ke akunampendulo engingakuphendula ngayo. Ngiyathula-ke. So nje wazi ukuthi ukhululeke, le namba ingena kumina kuphela. Wena mawubheke nje inamba yami kwibhayo uzongithola. Uma ngabe uthatha inamba yami kwenye indawo cha, uzofonela abanye abantu, ubhasobheke ukuthi ukugade lokho ungaskemu. Thatha inamba yami kwibhayo ungibhalele usho lokho okufuna ukuthi ngikusize ngakho. Ngiphinde futhi ngichaze izilondlo ezinhle. Angithathi umuntu ngimuse emanzini ngingamazi. Angithathi umuntu athi umuntu ufuna ukuya emanzini, ngifuna ukuya ezibeni, ngifuna ukuya kuphi, lutho indlondlo. Mina nje ngiqala ngeyami indlela engidirectwe ngayo ukuthi angiqale ngayo ngenze ngaleyo ndlela. Uma ngabe wazi ukuthi ufuna ukuya emanzini, kufanele ube uzazi ukuthi emanzini ungakhona ukuhamba wedwa uzenzele. Kepha mina emanzini ngisiza lo engazi kahle ukuthi ubanjwe yichitho, ubanjwe isilwane, mhlambe kade sambamba, uyazi ukuthi uhamba nesilwane. Kuningi into eziningi engakwazi ukukusiza ngazo, ukukuhlambulula iwumbi yakho. Lama lokhuzana ukukulungisela la ekwenziwe khona Destiny Swap. Ziningi izinto engingakusiza ngazo mina ngoba ngumhlambululi wemimoya. So-ke kuningi, yikho ngithi mina angikuthathi ngikusemanzini ngoba ngiyayazi i-risk yokukusemanzini ngingakwazi ukuthi ungcole kangakanani, unjani, ubani, unamakhosi na o awunawo, yonke leyo nto leyo. Uma ngithi mina ngihlola yonke leyo nto leyo ukuthi uhamba namakhosi na, unjani, umbathwe wobani amakhosi amempela, o uhamba nje namakhosi angasiwona engawazi ukuthi awakuphi. Konke lokho uma uwazi ukuthi usufuna ukusizwa yimina, wokwazi ukuthi kulezo zinto esizoyikhuluma uvele bengizoqala ngikuhlolele kuqala. Noma ngabe kuthiwa kuyimali ukuya emanzini ngikubiza imali, but bengizoqala ngikuhlole kuqala ukuthi ungubani kahle. Lelizwe leli liyasabeka, liney'ngozi, kufanele sibheke nawo wonke umuntu ufanele abheke ngoba kuningi okwenzakalayo kulomhlaba, kuningi okwenzakalayo. So-ke namhlanje ngiyacela ngilondle ezinhle uqale lapha ebhathinini lapha ka-right wakho lapha phezulu, upresse u-plus sign lapho ungifollowe bese uyalike ukuze ukwazi ukuthi ungaphuthwa video ami mangiwakhipha. Baningi abangibuzile ngomcako ukuthi yini umcako. Nanku namhlanje ngiwuphethe umcako, nanku umcako lo, umcako omhlophe uyatholakala endaweni lapho ekuthengiswa khona impepha, kuthengiswa iwasho, imithi, yini yonke lento itholakala lapho-ke. Ungahamba uyephi indawo zonke utholakala kulezo indawo. Uma ngabe use-Cape Town or use-Eastern Cape, bayahlupheka-ke labo bantu ngoba bona bawuthola uyimvuthu, bawuthole ugreythiwe, ungekho yibhola kanje. So-ke nabo angazi balibiza ngaliphi lona igama, sengilikhohliwe igama bawubiza ngalo, kodwa buza ukuze ukwazi ukuthi uthole umcako. Ngiyacela-ke ukuthi uma ngabe uzosebenzisa umcako uyawuhlephula-ke kanje njengalo wami sengihlephulile. Kuye ngokuthi-ke ufuna ukusebenzisa ongakanani. Uyawuhlephula nje kancane, ufake emanzini akho ukorope, uhlephule futhi okunye okungaka. Uma ngabe uyohlambulula ufake emanzini akho, noma ngabe u-20 litha wamanzi uyafaka khona uyoyihlambulula. Ngitshelile-ke indlela yokuzihlambulula, ngeke ngize ngiphinde.
okanye-ke ufuna ukuhlephula nje okuncane bese okunye ukufaka emanzini ugcobe ebusweni. Uyagcotshwa ngisho ekuseni mawuvuka, uyakwazi ukuthi usugezile ubuso bakho bese ugcobe ekuseni, uvikela imimoya emibi, uvikela izichitho, uvikela yonke into, uvusa futhi namaphupho lawa kade ungasenawo. Uyakwenza ukuthi uvuke uzibone, ngoba mawungasenamaphupho ngane yethonga wokwazi ukuthi ususenkingeni. Ngiyathemba ukuthi nizwile, ngiyathemba ukuthi ngichaze kahle. Ngiyabonga kakhulu Ndlondlo. Ungakhohlwa-ke ukulike then usubscribe ku-YouTube, then lana ku-TikTok ngicela ungifollowe ukuze ukwazi ukuthola wonke amavidiyo engikukhiphela wona. Ndlondlo.